Thobeka manginawe amphefumlo. Whoa. Yes, yes. Let me cook. Let me cook now. I said, let him. What the fuck? I said, let him cook now. Let him cook. Yeah. I think I've cooked today. You know? Sanibona bafethu niyaphila. Niyaphila kodwa bafethu. Ni-right. Ni-right. Ola bathini lapha Masango boy. I'm scared. Sibuyile manje, sibuyile lapho wena Osmall. Ayiyadideka ngempela Dumakude, yabo ngoba ngithule nje. Uvela ngidida ngempela ndoda. Wazi kahle ukuthi ngididile ngiyasho sayibo. Thini manje? Kwenzakalani? Kurala ngathi. Ngidide ngempela. Ayebu. Ayebu bubu. Ayebu. Hi Linda, how are you? I'm not Dube. Tshwane usho lokuthi ngikuphendule umdidi nje. Hayi Dumakude mfethu. Hayi. Udlala kakhulu. Musukudlala wena. Hawo. Musukudlala. Hey, i-technology la inzima kakhulu. Yazi ngibonile wena la wena khaya ukuthi usubukele la. Before like ngisho like le live le bese ngibonile vele. Technology too much. It's too much technology. Too much technology. Technology. Sifuna ukufaka abantu aba international, ngifuna ukubuza uba kuzoyenza kanjani namfethu. Uzobona kanjani. Hello. Hi. Hi. Niyaphila. English, please. How are you guys? Oh, we good. Thanks. How are you? I'm fine. Where are you guys from? We're from the Western Cape, and you? KZN. Oh, nice. To be aware, guys, I'm a Zulu, ne? So it might be tough for me to talk English. It's fine. It's fine, ne? So like, what are you guys up to here? Much. Just chilling here. Or you guys and pushing content, nothing. You don't do content, eh? Guys, come on. We can make something up, dog. What content do you do? I do every type of content, Mos. But as for you guys, yabo, you see the dating one. You know? Yeah. Do you understand me, guys?
Tem comprado. Yo, Junge. Ayebu, ayebu, ayebu. Kwase kutholakala manje. What the hell for me? Ngiyazama isilungu although phela kunzima, but like I do try, yabo. And I don't know why, but every time I talk English, I just like I have amalimi, angazi amalimi ngesingisi, but I have the limbs, you know. I can't talk proper when I talk English. I don't know why. But like, as long as this person understands me, bruh, I'm cool. I'm cool. We cool. Afethu, please tell us double tap screens like live. Sifike noma lapha ku 3K. Siqale sibone senze njani. Yabo? Yabona senzani. Bona senzani. Ayibo, uyabona senzani. Ay, bona senzani. Ayabona senzani. Hey. Na intwana yaseMaritzburg. Bona senzani. Hola. Shut up. Bathini lapho? Yamazi uDube. Lutho angimazi uDube. Wandile Dube. Lutho. Umaze lapho yena ngima ubalo. Awumazi uDube. Hey Lutho, mbani uhlala lapho wena? eMaritzburg. Ngiphi eMaritzburg? Angikwazi ukutshela lokho. Oh, hayi angimazi. Angimazi kuDube ne? Okay. Shap. Uyabona senzani. Uyabona senzani. Okay, mfethu eish. Ngizama ukufaka belungu la, ngifuna ukukhuluma isingisi mfethu. I wanna talk English. Aibo, what the fuck? What the fuck is going on? What the heck? Don't cheat that page. There's no fucking way, bro. Face. There's no fucking way. Mjida seMaritzburg akakhulumela kuma comment uthi uyishaya ngani. Thi ngifake nanga uthula imadlamuka la. We. It's chai. Unjani sales at the small first. It's chai. Kuyaphileka sebza bethu, kuyaphileka sebza boy. Yabona nje indaba uthi siphusha le content kuvele ngene izingane lana dog, like izingane like ngempela, like izingane nga. Eso sizathu ke senza ukuthi ngithi ukuma ngama live. Cause I mara it's chai. Ay. Ngikhulume nomlungu. And that. What the fuck?
Ay, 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 ay. Imali. Permission system cannot be changed. Why? Why? I'm not trying to find. Wala. manje unataka jamulele tu kakula Wala. It's chai. It's chai, guys. It's chihuahua. It's chihuahua. The one and only Luyanda mfethu. Imazelaphi lo mshite lona? But mfethu, I don't understand, bro. Yeah, I think it's better me. Yeah. But in love. I combine. Ay, mfethu. Anosheshe nikhulume. Yazi mfethu eyazi. Ngize vele ngiyivale le live. Like, thi ngiqale ngikhulume nabelungu kuqala. Yo. What up, dogs? I'm talking to you. Wait, I get. Wait. Yes, bro. You good? Yes, bro. Yes. Yeah, I am good. And you? Where are you from? I'm Pakistan. Oh, aye. Shout out to Pakistan then. Shout out to Pakistan. You tryna play a game? Sofo, welcome, Sofo. Hi. I don't understand this game though. And the time is ticking, you know? Hi. It's chai. Oh. Hi. What the heck? What the heck? Wait. Bro. Mani ngivele ngish vele ngishaye isicapha straight.
Bafethu, if you all guys are interested ekutheni sikhulume nje kahle, seyikhulumele nje. Ninga request. Ya mfethu ngiqedile ngesigere mfethu. Wena sino usageleza. Safunda mfethu. Udube ekutheni uyakhuluma ngizothi angazi. I don't know. Mengicabanga uyakhuluma nini. Bakhona abasebambona ekhuluma khona abangakazi bambona ekhuluma mina ngazi ngambona ekhuluma mina ngokwami. Bekenza idrama mfethu, bekenza idrama, imethliti, history, tourism. Uthi uyakhuluma, hayi ziyashaka mekhuluma ke. Hayi kumina akazakhuluma bandla. Shuthi wenza mina isilimo uDube yaza akakhuluma kumina. Akhuluma nje anginayo ngisho inamba yakhe because manje yabo. Nginayo inamba yakhe but like sikhuluma ku WhatsApp. Kodwa indaba ukuthi ngiyamfonela uzomfonela uthini umuntu akakazi wakhuluma nawe. Uzomfonela uthini Mr Bean ehlalele lo. Mr Bean. Nithi unevose ngathi ingane. Isitshaya. Let me see. If it's chai, then it's chai. It's chai. Bathini lapho ngekwazi ngwekazi. Wale bathini? Bafethu angizophuma kulo live lona ngihlala eFrance mfethu la eMaritzburg eFrance ngihlala eFrance awusiculele phela please angikwazi lapho ucula dog shushu bathini lapho boyzini bafethu nimphethe ushushu lobala lo oelectrician sekuthiwa ezasembo but the one and only shushu bafethu niyamazi ushushu. Niyamazi ushushu mfethu. Inja mfethu.
Ngizophuma kulo live lo ngizobuya more energy ithi ngimfaka ushushu bafethu. Uba wathi umshana wa hayi bobalo ngibiza ngomshana. Sithini lapho malume OG. Weyilele kwenzakalani manje? The one and only Shushu. Ushushu mfethu, the best youngest actor mfethu. The dopest inja mfethu. Baningi abafisa ukufana nentwana lapho isancane intwana. Yenza too much. Yenza too much intwana encane. Yenza nje just too much. Hola. Shunaiza mfethu. Shushu. Yeah, great. I'll request, Shushu. I'll request. OG bese OG yena yedwa. Like OG lwala eMaritzburg noma. Uda ngibuya ngihe. Ushushu mfethu, the one and only Shushu. Abangishawe ibhetri kanjani? Animphethe ushu. Nah. Aluvala live nxesini.